Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babonise bantu okubingelelayo ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, simnikeza udumo. Udumo lungolwakhe, udumo lumfanele. Kade ngigcinile ukukhuluma nani, kodwa nina ngiyazi benilokhu nizwe izwi lami. Sigcine nini ukukhuluma ndawonye. Ngicabanga ukuthi sigcine ngenkonzo yangomgqibelo. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu ngosuku asipha lona. Bazalwane, ngiyafisa ukugcizelela ukuthi kuhle ukulalela masicela ukuthi abantu ama-messages abathumele ngomsombuluko bakwenze lokho. Hayi abantu bavele bathumela ngesonto. Imvula. Yabona njengamanje nje ngisele ngendlela emangalisayo. Namhlanje olwesithathu khona ama-messages ayizolo angakaphendulwa. Mangaphazami ngithi khona nawangomsombuluko angakaphendulwa. Uzobona ukuthi kusho ukuthi uWhatsApp wami ugcwele kanjani. Akukho futhi engizokwenza, awukho umlingo engizowenza ukuthi usheshe uphenduleke. Hayi awukho umlingo ngoba nabantu ababhukhile kufanele ngibanikeze ithuba labo ngiwuyeke uWhatsApp ngidile nje nabo. So-ke nizobekezela nje. Kusho ukuthi njengoba ngithi ngifisa igroup ibe nabantu abawu-10,000 kothatha 4-5 days ngingakaphenduli. Ngiyayibuka amanye ama-messages ajahekile ngendlela emangalisayo. Umuntu ufuna umkhuleko, umuntu ubika ukuthi usemkhosini, mina ngize ngiphendule eseze wadlula ngosuku lonke emkhosini kade ethe ucela umkhuleko. Ngibika isimo nje engibhekene naso. Ngibe ngivuke ngo-3 AM. Cuphi i-alarm ngo-3 ekuseni ngiyavuka. Kodwa still kuyafana. Ngenzela ukuthi niqonde-ke ni-understand ukuthi kwenzakalani. Isiphi isimo engibhekene naso nenizobhekana naso nokuthi kuya phambili kusho ukuthi kuzokwenzakalani kulukhuni kakhulu. Qhubekani-ke nokuthi nenze njalo makuthiwa i-weekend. Niyazi-ke ngokugcinwa inkosi ngomgqibelo sise-New Germany. Ngomgqibelo siyakuwona. Siyamkholwa kuNkulunkulu, siyamethemba ukuthi-ke bonke asebeshilo ukuthi bayeza sizobabona. Ngiyafisa abantu bakufunde ukureporta. Ngicelile ukuthi umuntu ofuna ukuya eNew Germany makangazise. Kodwa khona abangazange basho engizwa ngendaba ukuthi kuthiwa usibani bani uyayo, kodwa mina akakaze angitshele. Siyawadinga ama-numbers. Siyawadinga ama-numbers. Ukuthi abantu bangakanani okungenani. Sazi ukuthi silindele abantu abawu-200 noma silindele abantu abawu-500 noma silindele abantu abawu-50. Asikwazi ukukwazi lokho wena ungashongo. Hayi-ke ngiyabonga, angidlule lapho. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngosuku lwanamhlanje, siyamdumisa. Ngiyacela ngifisa nje ukuthi siguqe sikhuleke siye kuNkulunkulu wethu ngomkhuleko. Baba wethu osezulwini, Baba ongcwele, Baba olungileyo, siyakubonga nangalesi sikhathi. Ngiyacela Nkosi ube kanye nathi kule nkonzo ukukhuluma uzambule. Siyabonga kakhulu ngabantwana bakho ekhaya lezwi. Ngiyacela uqinise labo abathe basemkhosini, baqinise Nkulunkulu wami nomusa. Phinde uphilise bonke abagulayo ngegama elinamandla lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Ngithumela izwi lakho elinamandla phezu kwalona loyo manje. Ngithumela izwi lakho elinamandla ukuba libaphilise. Ushilo kuMahubo 107:20 wathi uyalithumela libakhulule emathuneni. Basemathuneni ngenxa yokugula kwabo. Bayakhululwa manje ngegama elinamandla lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Ngoba uJesu Kristu inkosi. Siyacela-ke nakule nkonzo ube kanye nathi. Siyabonga. Bongo zonke ezingezakho zikufanele.
izikhathi zingakabibikho kuze kube phakade, ngoba wena wedwa ohlala ekhanyeni ongesondelwe kukho, wena wedwa ungaguquki, wena wedwa ongenaso nesithunzi sokuguquka. Siyabonga, siyabonga, siyakhothama, sithi ungcwele, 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 ungcwele Jehova Sebawothi, ungcwele, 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 ungcwele. Sisize Nkosi sibe ngcwele, ngoba ngeke singene ekhaya ezulwini singekho ngcwele. Ungcwele, haleluya, ungcwele, ungcwele, haleluya, ungcwele. Siyabonga. uJesu Kristu inkosi, amen. Hayi bazalwane, ungcwele uNkulunkulu wethu, ungcwele. Kumnandi ukuba ngcwele. Busuyazi ukuthi uye ekhaya ezulwini ngoba ungcwele. Zingcweliseni-ke ngoba ekhaya ezulwini kungcwele. Ubaba wethu ungcwele. Indodana yakhe nguJesu Kristu inkosi yethu ingcwele. Umoya ohlalisa kithi ungcwele. Mawuqala wona uyaphuma uyasuka. Ngengizwe abanye bayafisa ukuba nomoya ongcwele. Akusizi ukufisa ukuba nomoya ongcwele kodwa ungafuni ukuvuma izono zakho. Akusizi ukufisa ukuba nomoya ongcwele ugodlile, uhlulwa yisono. Umoya ongcwele akazeli kuzokunqobisa isono. Wena nqoba isono uzongena kuwe uma usuklini usungcwele. Akanqobisi umuntu isono umoya ongcwele. Hayi, akanqobisi umuntu isono. Iba ngcwele uma ufuna umoya ongcwele uzomthola. Ngelanga oyoqala ngalo usungasabi ngcwele uzohamba. And kulukhuni ukubuya kwakhe. Indoda iyajuluka. Asifunda AmaHubo 103 uverse 3. Yena uthethelela zonke izono zakho, oyelapha zonke izifo zakho. Sisephansi kwesihloko sokuthethelela. Uyathethelela. Ozivumayo azishiye uthola umusa. Hayi ozivumayo zimhlule. Hayi uthi ngoba usesibhalile abese anze noma kanjani ngoba ethi ubhalile. Phela ukhumbula sikhonza unodoli. Ningaduki uNkulunkulu akahleke. You cannot fool God. You can fool someone else but not God. Wone ngamabomu ngoba uthi uzobhala phansi. Into engithanda uNkulunkulu uyifakile lento kuthina sonke. Ubhala phansi uzwe ukuthi uthethelelwe. Khona ababhala phansi bangezwa ukuthi bathethelele ngoba babhizi baxovana nesono esisodwa. Balingisa ingulube egezwa amaqedi yozibheqa odakeni. Ayakudlalwa nguNkulunkulu. You cannot mock God. Hayi mhlawumbe ungababhuqa abanye kodwa hayi uNkulunkulu. And uzokushaya. Uzokushaya. Ayithathe kancane inkonzo yokuvuma izono. Akuwona umdlalo. Kwafa uJesu esiphambanweni. Kwachitheka igazi likaNkulunkulu. Busugcina uzodlala nje wena. Mawona usulazi iqiniso uzibethelela uJesu. Lithi izwi lenkosi AmaHubo chapter 6 verse 4 kuya ku6. Akulula ukuthi uphinde uvuswe. Ube usuzibethelela indodana kaNkulunkulu wayithela ngehlazo obala. Angidlule lapho. Nkosi Jesu msize. Sigcineke sikhuluma indaba kaJakobe chapter 4. Sikhuluma ngokuthi umoya ohlalisa kithi unxanela ngokomhawu. Nokuthi unika umusa ngokwenezela. Ngakho uthi uNkulunkulu umelana nabazidlayo kepha abathobekileyo baphumusa. Verse 7 esingena kuye namhlanje. Ngakho thobelani uNkulunkulu kepha nimelane noSathane khona yakunibalekela. Yazi kulula uxosha uSathane. Ukuthobela uNkulunkulu. Wenze imiso zakhe. Wenze izwi lakhe. uSathane useyabaleka. Igwala lendoda. Igwala lendoda. Abaningi-ke banenkinga lokhu belwa noSathane. Abaningi-ke banenkinga
lokhu benza yonke. Hawu bazalwane, awuthobele uNkulunkulu, thobela uNkulunkulu, uSathane uzobaleka. Kulula ngaleyo ndlela nje. Ake umthobele uNkulunkulu, uSathane uzobaleka. Uma-ke sesibuka izwi lenkosi kwabase-Efesu 4 uverse 27, amagama nje amathathu: ningamniki uSathane indawo. Ningamniki uSathane indawo. Musumniki uSathane indawo. Abantu bamnika uSathane indawo. Yabona uma ungafunda ukungamniki uSathane indawo, uMoya oNgcwele uzohlala ngokugcwala kwakhe kuwe. Uzohlala in his fullest, njengokungamniki uSathane indawo. Namba abantu bezwe bayaxoxa. Uvele usuke uhambe uyoma kanye nawe. Wenzani uma wenze njalo? Unika uSathane indawo. Bayixoxela abantu, awazi baxoxa ngani, usuyasuka uyoma nawe. Unika uSathane indawo nje. Hawu, nansi indaba enkulu. Uhlulwa yini ukuyihlalela wedwa? Uma ukuthi khona into nilinde uyihlalele laphayana. Why unikeza uSathane indawo? Uhambe uyoboshelwa nabantu abangakholwa ejokeni elilodwa. Umuntu ayisukele nje i-TV, athi eseyivulela ayisukele nje isophi ethize. Athi angayivula leyo sophi, uye lo usene-crush nomuntu odlala kule sophi, useyamthanda. Unika uSathane indawo nje, ubuye ukwenzani lapho? Kuthi kungenzeke lutho nje umuntu avele ayisukele nje ifoni yakhe, aye kulama sites abantu abanqunu. Ngempela ucabanga ukuthi uyokwenzani? Ivukeke imizwa. Unika uSathane indawo nje wena. Asukele kumuntu, afonele umuntu, azi ukuthi baxabene naye. Athi esekuthuka, nawe usuthuka back. Engani unika uSathane indawo wena? Umnikelele uSathane indawo. Mawuxakekile ngokwezimali, esikhundleni sokuthi uguqe ukhuleke, uvele ushone kwamashonisa. Ani wena unika uSathane indawo? Ningamniki uSathane indawo. Thobelani uNkulunkulu, khona uSathane yakunibalekela. Kulula nje kunjalo. Yazi umuntu avele amsukele uSathane eyihlalele. Amsukele nje eyihlalele nje. Unikeze uSathane indawo. Nakho uyadrayiva ngemoto, uvele ulift umuntu. Ucashe ngokuthi awunamali, dinga imali ulift umuntu. Mase eqala ukukhulumela iy'nkinga la, uzokhala ngobani? Unika uSathane indawo. Bahlupha abantu besilisa bakuzoya ekulifteni, banesehe nabantu besifazane. Umlifteke. Bese ngivele angena ahlala emotweni abese ehlala kabanye useyigeti. Ngathi ufuna ukungakhokhi imali akanayo. Ufuna ukukhokha ngomzimba wakhe. Ubwenzani? Ubumelelane. Unika uSathane indawo. Kodwa bakithi, hawu bazalwane, awufunda ukuphila wedwa nje nenkosi yakho. Ufunda ukuhlala ukhuleka uxhumane noJesu. Uzombona kwenzela imanga. Wena nje usukele nje umuntu othize, uzuzithola usune-crush. Wena uqalile wathi umngani wakho lo bhuti. Mase edlala ngawo uSathane esekugaxe i-crush. Umsukelile wamnika indawo. Ake singamniki uSathane indawo bazalwane. Ningamniki uSathane indawo. Thobelani uNkulunkulu, khona uSathane yakunibalekela. Yingakho-ke ku-Efesu chapter 6 esakhuluma isikhathi eside kuyo, verse 11, uthi hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. uSathane unamaqhinga. Yini into edala ukuthi uyohluphekela kumuntu wesilisa kanti uyazazi ukuthi ubuthaka? Yini into edala ukuthi uyohluphekela kumuntu wesifazane omtshela inkinga zakho kanti uyazazi ukuthi ubuthaka? Ngoba mase eqala ecomforta la, usuzithola uncomfortable kanti wena ufuna ukocomfortwa umuntu wezwe. Phumani kubantu bezwe. Kunakudlelwana okuni uBeelzebul, uJesu noBeelzebul. Thempeli lamadimoni nethempeli kaMoya oNgcwele.
Hayi bazalwana, ake singamniki usathane indawo. Balekela konke okubonakala kukubi. Sho njalo incwadi sifunda inyanga eziningi, 1 Thessalonians chapter 5. Balekelani nakho konke okubonakala kukubi. Deda kukho konke okubonakala kukubi. Awukodwa mntakababa, usungaze ulimale nje, uwe nje impela, uwe uqhuzuke, ulahlekelwe izulu ngoba ungafuni ukulalela. Hayi kahleni bazalwane. Thessalonians wokuqala chapter 5 verse 22. Dedani kukho konke okubonakala kukubi. Ngiyacela ukuthi isiguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu nomusa, kanti ibandla lakho ngililetha kuwena, lisize Nkosi, ulivula amehlo. Badede kukho konke okubonakala kukubi. Basize Nkosi, bazithobe phansi kwesandla sakhe esinamandla ukuze ubaphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Basize Nkosi, bathobele wena ukuze usathana baleke. Siyabonga, busise lona loyo lalele ukuba Nkosi alizwe izwi lakho alenze. Sicela ngoJesu Kristu Inkosi ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNzibande ovalelisayo, uthi ube nentambama enhle. uJesu Kristu inkosi.